Lotho ngincoma ngaleso sikhathi musana ungireduce mina ningenze ngilingane nani angilingani nani mina uyayizwe ngisho ngiyadlula lapha ofuna ungitshela ukuthi ngichemile noma ngichemile fusek lo muntu lowo uyayinto ngisho angikwazi futhi ngisengiza kulento engiyikhulumeke nonje emnyama ngithi mina hayi nje emnyama ukhuleka ke fana ke iGucci unembeza wami ungangilahla uma ngingayivoteli iGucci ngikusho lokho ngoba ngiyayizwa iGucci mina ukuthi wena iGucci angithi nawe unelungelo lokuthi ana kaMjolisi honest kuluma mina nomfowethu unje emnyama umfowethu unje emnyama umkhaya wami unje emnyama umuntu esisupportane naye cishe izintweni eziningi nje ezingekho ezinye zazo ngisho ku TikTok umfowethu ongizwayo nami engimzwayo indlela yethu nje naye inde so uthe unje emnyama uma engifonela unje emnyama uthi uvundla mfowethu ayingeke na intwana isingene ku top 10 yabo asikwazi ukuthi lentwana lena singayigabha ingangeni singayivoteli bafowethu intwana asiphakamise ngokubuka kwami ilona thuba leli intwana nalo nayo ufuneka ukuthi yenze njani ivele ngayo ngoba asazi vele ukuthi uma ingavelanga manje intwana nje emnyama lo uyophinda ivele nini yezwa lonto leyo ngithi mina hayi bafayi uqinisile futhi yabo uma ukhuluma ngebackground yami ngichaze ke abaningi bayizwile le voice note ofuna ukuyizwa akahamba yoyizwa kulabo bantu beindaba yabo lonto leyo but ngase ngiyakuveza ukuthi while umfana ngimhalalisela iproblemu ngani nifuna ukuzwa lento efuna ukuziwa yinina ngoba niyamamenemene yabo niyathanda ukuqhatha noma ingekho into eqhathayo yezwa lonto le niyathanda ukukhoza ipolitiki noma ingekho into eyipolitiki anginayo inkinga makwenziwa abantu besifazane lonto because abantu besifazane bayathanda nje ukuwona izinto badume ngalokho noma kungesibona bonke ngithe mina mawuyihlaziya kahle inkulumo yami uyihlaziya ngendlela yami ngithi mina ukukhethwa nje komfana nominated ukuba ingxenye yokhozi top 10 kuyi-achievement enkulu ngoba ukusukela ekhethiwe kuze kube umhla ka-31 uyingxenye yama-trending topics ukuba ingxenye yama-trending topics kuthatha ibrand yakhe kuyibeka esigabeni esithi household brand angithi manje sikhuluma ibhizinisi nonje emnyama ngoba sibadala ngithi mina leyo nto iyodwa ukunominatwa kukodwa kusho igama elikhulu emfaneni wethu asiqale lapho nje masijabula ngaze ngathi ukuwina ke kuyobe sekuyi-cherry on top kodwa angakafike kuwineni ngisakuphi ngisase kunominatweni kwani komfana wethu lento mase kuthiwa ngiya-expanda kuyena because ngifuna nokuyi-educate imakethe yethu kakhulukazi yakwa-music ikakhulukazi yakwamaskandi ikakhulukazi yakwa-entertainment ukuthi mina mani ngilalele ningangilaleli ngalo mqondo wenu walo versus lo angikho kuleyo nto ngasho dala ngathi ngimdala for that thing number 2 ngimkhulu kabi mina ukuthi ungathi mina ngu-Blue Nation noma uthi ngu-Red Nation angihlangani nalezo zinto ngaleko ukuthi angihlangani nazo but ngiyazi understand ukuthi ziserva yiphi ini i-purpose yayinto engishoyo ukuyi-understanda kwami ngiyazi ukuthi in terms of business and branding and imaging what level and what extent does it go and does it do to the people concerned. I don't have a problem with Blue Nation, I don't have a problem with Red Nation, but angiyona ingxenye ka-Blue angiyona ingxenye kabani ka-Red, right? Now ngithi ke mina ngokubuka kwami siyambongela umfana ngisaqhubeka futhi namanje ngisambongela nawo onke amanye ama-artist angene lapha but ngase ngiyakuveza ukuthi mina nje personally
njengamavundla kodwa phela mina ungangivalele eboxini mina ungitshela ukuthi ngiyi-public figure ngifuna ukuya kulona kobe ngitshela indaba ka-public figure engitshela ukuthi sengichemile mina yezwani loo nto leyo mina nginamavidiyo amaningi la ngipaka imoto eceleni ngicelebrate ingoma ze-artist uma ngilithandile yezwani loo nto leyo befike abe-Blue Nation mange ngapaka eceleni ngadlala ingoma kaKhuzani khona la ngake ngama khona entabeni ngakithi ngizwa kahle ukuthi ihamba ngempela-ke lapha iNdlamlenze kwisixaxa samaxobi ngathi mina usuka noma bafana ngathini futhi sakhe ngiyamuzwa-ke lo mfana ngoba nganginjani ngoba ngangimuzwa baqhamuka-ke abanjani baqhamuka bazokhuluma-ke yabo uma ngabe kuwukuthi ngizwe umthandeni ethi ngibange emachunwini emsinga kwadaya ingubo ngiyayimisa imoto eceleni komgaqo ngishale angizalelanga mina esithenjini mina manje ningangibuki ngeso lasesithenjini uma ngincoma umthandeni angincoma umthandeni ngoba ngithi ngixaka uKhuzani uma ngincoma uKhuzani angincoma uKhuzani ngoba ngithi ngixaka ngincoma lotho engisuke ngincoma ngaleso sikhathi musani ungireduce mina ningenze ngilingane nani angilingani nani mina uyayizwa ngisho ngiyadlula lapha ofuna ungitshela ukuthi ngichemile noma ngichemile fuseki lo muntu lowo uyayizwa ngisho angikwazi futhi ngisengiza kulento engiyikhulumeke nonje emnyama ngithi mina hayi nje emnyama ukhuleka ke fana ke iGucci unembeza wami ungangilahla uma ngingayivoteli iGucci ngikusho lokho ngoba ngiyayizwa iGucci mina ukuthi wena iGucci angithi nawu nelungelo lokuthi usho ukuthi uzwani wena yezwani lonto le mina iGucci ngiyayizwa ukuthi isesigabeni sokuthi makuthiwa 3 2 1 happy new birthday ayayizwa iGucci bafana fuseki ukuthi ngiyi-public figure noma ngiyona i-public figure kodwa ngiyi-public figure eney'ndlebe nazi izindlebe zami angithunywe emthandeni angimazi isho ukuthi kuphi basikhuluma nje la yabo angihlangane futhi nomthandeni mina angincenge emthandeni ngikhuluma ngengoma mina ukuthi ngiyayizwa ingoma yeGucci last year angisemahlathini le ngasekhaya mina ngiyizwe Paris ngizwa kahle ukuthi hayi bafana noma ningathini bafana uma kuthiwa manje unyaka kuthiwa 3 2 1 iParis ngiyizwa ngizwa kahle ukuthi no mina ngihamba neParis yabo kwangenzeka-ke ngoba akuyi ngokuthi Mavundla uthanda ini yangizwe ngithini namanje futhi ngifuna ukukuphindela akuzukuya ngokuthi Mavundla iGucci uyayizwa noma uyizwa kuzoya ngokuthi amavoti avotele bani kodwa lokho akungivimbi ukuthi mina ngisho ukuthi ngifila kanjani yezwa into engishoyo ebese uyafika wena yezwani uzongitshela ukuthi Mavundla uchemile ngesakusupport kushinja enganayo ngisho incwadi yami ngesakusupporta njengoba uyi-public figure kade sikusupporta ungisupportani njengoba ungazi ngisho ukuthi njengamanje sikusiphi isigaba somsebenzi wakho sekufuneke mina ngilawulwe wena ngale ndlela enilawula ngayo ama-artist nenilawula ngayo maskandi ngokuthi mangeke ngancoma uKhuzani sekufuneka ama-Red Nations angihlasele mangeke ngincoma i-Red Nation mangeke ngincoma umfana wasemdletsheni sekufuneka ama-Blue Nation angihlasele niyangidakelwa nina niyangizwa ukuthi ngithini kunina mina uyongifica kwaguqa mina enkandla ngixhawulana noKhuzani kanje uthi uyitshela ukuthi ngiyi-Blue Nation ungifice mina emdletsheni ngixhawulana nalabo bafana basemdletsheni omasondo ngithi khamba kanjani la yezwani ngoba mina ngimdala mina ngihlangana nalento yenu othola ukuthi abanye bena abafuni ngisho uku-understand ukuthi lento ayikho kule level yokuthi sekungaze kuthukwane kuze kuxatshwane ngale ndlela esenixabana ngayo nina okwangempela igame le ngangithi abanye benu bazokweneliseka kwi-interview umtshengiseni ngathi umoya wakho ngalala ngokuthula wayichaza ukuthi ithini into yezwani lonto le
esho ngisho ukuthi khona ababeke bempike beyobethi olalela ngale ukuthi khamba kanjani enquthu ithini yasenquthu nabasenquthu babeke bethumele someone ayolalela emsingi ukuthi kuzokwenzakalani zikhale lapho kuqhubeka umdlalo ube njani ube mnandi yezweni lento le wezwa ukuthi ukhuzani nolofana ugcoka melisha baqhatha ungizwe kusaqala aqhutshekwe lapho kumnandi vele kanjalo uma ungathi uyabheka lama brand ngeke ezekwazi ukuqhubeka ayiphambili uma kungekhona ukuthi vele akanje but iproblem ozoyenza wena ile yokucabanga ukuthi sekuliwe kwangempela iphutha nje ozolenza nobudomu ozobenza wena ilokho ocabanga ukuthi kufuneke kuze kube khona ukuxabana kwangempela okwenzakalayo nize nisithuke la ku social media nisithukela umbhedo womuntu ongakwazi ngisho ukwazi akakwazi ukhuzana akakwazi umthandeni kodwa wena usubhizi la usibiza ngawo lonke uhlobo lwamagama ngenxa nje ukuthi nje thina sithele lento besikade sisho niyayona le Shandisi kubalekile futhi thina ukuthi sinitshele thina esi-understandayo lento futhi esinabo labanewethu ngendlela esinabo ngayo ukuthi i-right it's good for business yebo into engishoyo kodwa musani ukusonela into emnandi kanjena yebo into engishoyo kwamanye ama-genre ikhona beef yananana asikaze sifike esigabeni la sekufuneka size sikhiphane khona ngaphansi kweyiketi zoma bethu ngenxa nje yokuthi manje kubangwa nje le kuze kuthenjiswane ngisho ukuthi kuyohlangana khona kuze kukhonjwa nangebhamgwazana nangemese ngoba yini bafethu nenza lento eyenziwa osopolitiki bedla bona bodwa ey'ndaweni ey'phakeme beqhubeke nina la ezansi niyagwazana nini siphele zife insizwa ziphele insizwa zifa ngento okwaziwa kahle kamhlophe ukuthi akukho lapho msana ukuyenza lento bafethu msana ukusonela igame now ngithi ke mina ngamtshela nje mnyama ngiyayizwa igoje mvala umntana futhi namanje ngisanipindela ngiyabahalalisela bonke abakhethiwe abanominatiwe futhi ngiyafisa sengathi bengalisebenzisa leli thuba ukuthi baphakamisa amagama abo awucabange unominate ukungena kwi-top 10 bese uthi hayi ngoba kukhona uThokozani Langa or ngoba kukhona uAndile ngamajola obvious izothathwa yibona kusho ukuthi angingakhankasi usho ukuthini ngebrand yakho kanti wena impilo yakho vele isincike kulento yokhozini ngoba wena nawe khankasa yenza ama-post wenze yonke into ucanvassela ukuthi nawe kulesi sikhathi lento iyafana nama-Coca-Cola Pop Stars lento iyafana na wonke lama-competitions ahlala enzeka lapha ngaphandle othola ukuthi vele ngeke kuze kuwina abantu abawu-10 kodwa lisebenzise leli thuba lokuyimaketha ukuthi nawe ithi phela i-top 10 whether unumber 4 noma unumber 5 kodwa nawe create controversy around your name. And that is exactly what happened when I was speaking no Njemnyama. It was to kick off a conversation. It was to identify a particular angle through which to discuss whatever is relevant. Because we know Utumaskandi will dominate. And Maskandi will dominate. Let us make sure that we find an angle through which to discuss this, that, and the other. Ebontengi short. Bese uyangena wena nomqondo wakho ophetha umncane ongaka uzoreduce inkulumo uyireducele ekuxabaneni okungenazo isidingo. Uma ungakubuka inkulumo yami noNjemnyama uzobona ukuthi kwakhona lokho kuthiwa kwaputshuka kuncane kunenkulumo engezansi. Abanye kini ababonanga ngisho ukuthi ngimvotelile mina umjolisi ingoma G waze wayithatha uNjemnyama waposta wathi ngiyabonga mkhaya wami nami ngaposta futhi ngiveza la uNjemnyama njani avote khona esevotela bano esevotela ingoma C umthandeni. Ithini ke lonto wena usukhuluma kaningi wakhuluma kakhulu kwangazi ukuthi manje khona khona yebo into engichazayo musani ukusonela lento bafethu inhle le Shandisi musani wenzani ukuyona inhle sisazoqhubeka. Mina ngingenile la ngahalalisela umjolisi futhi bengimhalalisela from the bottom of my heart ukuthi umfana omncane ongangumjolisi yambona umjolisi uthi umfana omncane ongakanani
Bangakanani abafana abancane abanama talent abafuna ukungena kwi-music industry kodwa abanokuthi bangabaza uma bebona untanga yabo ongangumjolisi enominate bayathi nabanayo into ethi hayibo kupossible. Number 1. 2, umfana wasemakhaya lo wale emakhaya ezansi South Coast umfana wenza kahle kakhulu. Kukhona inkeshamba zasemakhaya esencane nazo ezikhuthazelekayo ukuthi how kuyenzeka. 3, umfana use-university usupport italent lakhe ngani ngesikole. Ziningi izinto ezisurround ibrand kaMjolisi yebo into engisho ezingenza nami ngimhalalisele ngimjabulele ukuthi ungenile ku top 10. Futhi angiphinde ngikuveze lokho nginayo into ethi inkulu ipossibility ukuthi uMjolisi kanjani angawina uma ubheka isupport ezungeze ini ibrand yakhe. But into engishoyo akungivimbi ukuthi mina ngithi Gucci mini Gucci ngiyayizwa iGucci yebo into engisho. That was number 1. Ngizongena ku number 2 engicabanga ukuthi wona ozokwenza ukuthi mhlawumbe abaningi bephinde bebe abantu abangavumelani nami kuwona. Number 2 uthi lento ka Blue Nation no Red Nation isebenzela abantu ababili kuphela. Isebenzela uKhuzani, isebenzela uMthandeni. Akekho omunye umuntu esingathi thina usetshenzelwa ukuthi uhamba neBlue Nation kuma artist. Akekho omunye umuntu esingathi usetshenzelwa ukuthi uhamba neRed Nation. Leya Shandisi isebenzela abanikazi bayo kuphela. Yezwana. So uma ngabe uMthandeni ulo mfana uMjolisi ngimthanda mina. Angifisi mina uMjolisi ukuthi abe under icloud ethi Blue Nation noma abe under icloud ethi Red Nation because ngizobe ngiyayikhila ibrand yomfana enginesiqiniseko sokuthi ine future enkulu. Hayi ngoba ngizonda iBlue Nation, hayi ngoba ngizonda iRed Nation, kodwa i-right Blue Nation kweka Khuzani, i-right Red Nation kweka bani kweka Mthandeni. Now if wena manje usuzokhokhobisa umuntu umfana, which is why later I said asiwaphushe onke ama-artist ngendlela esifuna ukuwaphusha ngayo, kodwa into engingangenzela yona uma ngabe kukuthi lo mfana niyamthanda ningamphushi ngoBlue Nation noma nimphushe ngoRed Nation. Ngajabula futhi uma ngabe unje mnyama esecorrecta into eyenziwe Inhlaka Production ngoba Inhlaka Production ithe mayikhuluma leya nkulumo yafaka indaba kaBlue kwakusengazi ukuthi manje uMjolisi uphushwa amaBlue Nation. Ngento engisho if kungake kube ukuthi uMjolisi uphushwa amaBlue Nation sekunoburongi kobukhona lo. Akube ukuthi uMjolisi uphushwa abantu abanjani abamthanda. Ngisho ngabeke kuthiwa bayiwona kamaBlue Nation kodwa hayi ukuthi bafaka indaba yoBlue Nation egameni likabani likaMjolisi. Why? Because lento kaBlue ivula iminyango for abantu abasuke beqondene nabo ibisiyabavalela abanye. Yebo into engichazayo. So ke bafethu leyo nto isuke kuwe yokukhula nje. Kusengeyona into ukuthi khona umuntu osumzonda noma khona umuntu osumthanda. Yabo kukhona abanye kini abaphilela ukuthi mina ngiyi-Red Nation ame die hard. Umuke wangizwa ngincoma into ethile kuBlue Nation usuzofuna ukungifanisa nawe sengazi ukuthi mina ngiyalwisana nawe. Khona abanye abangathi die hard kaBlue Nation wangizwa ngincoma into ethile nje kuRed Nation usuzokhuluma into esengazi ukuthi manje mina nawe asenjani sesingaphesheya usuthatha iside. Mina iside ngiyolithatha namhlanje liBlue kusasa ngithatha iRed because ngimdala kangako. Yabo abanye ke babuye ibashaye leShandisi yokukhulela esithenjini nokukhula nodade wabo kakhulu bathanda ukupereza noma isidingo sinjani singekho. Yabo into engisho abanye bakhuliswa ivele indaba yokukhuluma ilula nje lento bafethe sichazayo. Ngisacela ukuthi ningangifaki ekukhulumeni engingahlangene nakho. Ngiyayiphinda futhi lento uzohlangana nami mina ngihlele etafuleni elinoKhuzani, uhlangane nami ngihlele etafuleni elinomthandeni. Amncenge lutho in any of them abafowethu nje.
Ngiyabathanda futhi bobabili futhi ngiyayithanda indlela abaqhuba ngayo umsebenzi wabo nabakhulisa ngabo ibrand yabo. Ayikho into engijabulisa njengokubona umthandeni engamile ephusha nangesingaye ngithi ngiyaqalaza ngapha nanginokhuzani akamile uyaphusha nangesingaye bangenza ngithi shit nabo bafana bayazi into abanjani abayenza. Ungangikhethisi side ngikhethile ukubathanda bobawu2 ngoba ngizuza lutho vele ngokuthanda oyedwa noma bathanda bababili wedwa kulo nto ungangifaki kumina kuleyo nto leyo yayi into engichazayo. So ke lo point number 2 ke ngisho ilo engisho othi nginayo inkolelo yokuthi umfana usangakhula eyedwa nje engamatanisiwe na Red Nation engamatanisiwe nani na Blue Nation. Ayikho into engayijabulela njengokumbona eqoqa isupport nokusekwa ndawo zombili ethandwa ama Red Nation ethandwa ama Blue Nation. Ngize ngenza isibonelo sokuthi baningi abaculi engibabonayo beqhubeka kanjalo bengathathi side. Gatsheni kophongolo simthanda sonke angaze ngaza mhlambe ngimnosele angaze ngangizwe ukuthi uGatsheni ungapha noma ungapha yabo baningi abafethu and kuyabasebenzela abanye kubasebenzeli. So musana ngivaka kulonto. Ngiyabonga ke bafethu niyangizwe ukuthi ngithini ma Blue Nation ngiyanithanda ma Red Nation ngiyanithanda manifuna ukuxabana nodwa ngimfaka uMavundla kuleyo nto. Ngingamfaki uMavundla kuleyo nto ngoba uMavundla akanaso isikhathi saleyo nto. Awucabange nje sengiyibhizi ngithi Blue Nation ngiqhamuka ngifaka iskipa sikaKhuzani noma Red Nation ngiqhamuka ngiqoka iskipa sami into ngiyenze lo nto mina. Ngeke ngize ngiyenze lo nto. Hayi ngoba ngingabathandi. Ingenxa ukuthi one nami ke nebrand ke phela. Nginami nebrand. Ibrand yami ayingivumeli ukuthi ngibe ANC noma ngibe IFP noma ngibe DA noma ngibe umkhonto wesizwe ayingivumeli. Yabo ngikukhethile nje ukuthi mangikhuluma angilalelwe yinonke nje. Yabo into engisho. So ke mina misana ungibhedela nina. Ngizonitshela ke mina ngoba anginesabi mina. Nanoma ikuphi futhi la sihlangana khona uma uthi ngiwaphinde lamazwi ngiyokutshela ukuthi mina ngilona iBlue Nation angilona iRed Nation. Ngiyikho konke hlanganise ndawo. Right. Bengifuna nje ukulungisa leyo ndawana. Ngenzela nofuna ukungicaphuna. Angicaphuni ngokungicabangela. Angicaphune ngalendlela engisho ngayo. Angibhale indawo lento ngibhala umuntu ongaziyo mina. Umuntu nje ongaziyo mina. Uba lothi ngiyiBrown Nation uthi umuntu ongaziyo mina uyazi ukuthi lento yeqiniso ngicela untshela abafana bami lento yeqiniso hayi ukuthi ngiyona hayi ukuthi ngiyayikhetha mina ngufake mina engikutshela khona la mina nanoma sesihlangana live ngizokutshela khona izinto engisho